Asishoni bazalwane kuzwe laba abantu abakuleya mizi. Asishoni bazalwane bezwe nabakuleya mizi. Nesiphakamise lona lodwa igama likaJesu. Hlangana noNkulunkulu ngemusha wadla iminyaka yobusha bami bazalwane. uNkulunkulu wangangivumela ukuba musha. Wangangivumela ngiphile impilo yobusha bazalwane. Wangibamba uNkulunkulu at the age of 19 years. Wadla iminyaka yobusha bami. Sesihambe noNkulunkulu ke ngimsebenzela iminyaka yemashumini amane manje. Sekukhulekile iminyaka yaku40 manje. Hlanganisile leli shumi ngishumayela ngahlanganisela lesibili ngahlanganisela lesithathu ngivalele lesine ohambeni lwami noNkulunkulu. Awuthi gama leJesu.